ekuphuleni wami amaphumulo ngike ngaba umuntu owaba nakho ukuba mhlawumbe ngibe umuntu obulala abantu ngisho njalo. Ngoba ngike ngatholakala nakompangeni. Indawo eningi zaze ngakho hamba ngibulala abantu yabo. Ngendlela kodwa ukukhokhelwa yabo. Usebenza ezinkabi. Ngeke ungitshela ukuthi ngabulala umuntu ngemali engaphansi ka-20,000. Phela funa ukukhipha lesathuba funa ukuyogeza nami ukhipha yamabhadi. So bameni-ofarisha malini lapho? Ngotshela ngo-2,000. Yeah. Sabafica futhi abawu-2 etoilet, abawu-2 babengokuhlukana kodwa ngathi sibangaki sasiwu-4. Ngathi cha ekhanda yabo bashawa zathathwa sebelele nje bonke leli bhanga sahamba. Alright ke bhuti. Ayikhala. Hayi zayikhale nami. Alright, okay bhuti, asiqale bese kwi-show yethu le show le sibiza nge-homeless ne. Yeah, so into esenzayo siyakhuluma nabanye abantu sotho abantu abangenazo indawo zokuhlala, sotho abantu bahlala emgwaqeni, abanye yabo just uku-understand iy'tori zabantu abahlukene ukuthi impilo yabo ihamba kanjani, la bakhona empilweni bafike kanjani and stuff, yabo lonto. Igama uba bhuti kuphi Edladleni? Igama ngoNkanyiswa ngakameza ekhaya kamaphumulo. Ushithi ngokuthanda ungabalaleli abazali ngendaba engila emgaqweni. Yabo kodwa-ke noma sengiyisolile kodwa ngisole sekulethi. Manje njengoba uclean kanjena nje uhlala emgwaqeni, ngazi ukuthi abanye abantu ubabona bengekho nithi wena uclean nje ngazi ukuthi uzovele kuvuka umuntu wakho nje la ebhishi. Ucabangela kunabantu esibadayisela nje bangizama ukuphila ngey'gubhu ukuthi bengabe sebesixwaya phela uyazi imolala emgaqweni uhlezi ususpecteka ngisho ungawenzi amacala. Yabo ingakho ungadidisa ngakho ubaqini. Umuntu angakujaji angaqondi ukuthi uphila yiphi impilo. Kube ukuthi sengaba izenzo zakho uyiveza ngazo umuntu onjani. Yini uthatha uwashaphi ugeza because mina sengiyitshela ukuthi mhlambe ingoba mhlambe abantu beswele iy'ndawo zokuwasha zokugeza abahlala emgwaqeni ngoba abantu abaningi behlezi bengekho clean. Wena ugeza kuphi kwenzeka kanjani ukuthi ugcine uclean? Mina futhi kunendawo la enokusiphakela iparish futhi la kunompompi lapho sikhulule nje sonke sihlala emgaqweni singazowakha amanzi sigeze siwashe. Mina ngiyakwazi ukufika nebhakede lami engisuka la ebhishi ngithathe ibhakede elikhulu engiwasha ngale imoto la ngehle nayo ngikha amanzi ngalo ngiwashe. Ngesikhathi nginekile kulo veranda sitolo engilala kuwona ngiyageza futhi emva kwalokho ukuthi kusa into zami zomile ngingena ngiyaqoka ngithatha ikhuphu zami ngisebhishi. So ngosugeza ngaki kuseni nantambama noma ntambama kuphela? Ebusuku ngalobo busuku ngiqeda ukwasha. Vele into engiyenzeka ebusuku. Yeah. Ngisuka la ebhishi. Ekuseni kusa lezo zinto. Usugrand. Yeah mfethu, hayi mina kuyaxakeka ukuthi hey iskiphani lo mjitha lo. Umuntu ohlala endlini. And then njengoba uthi awulalelanga abazali yini ekwenza ukuthi ugcine usufika la emgwaqeni? Ukuthi ngathini ungakwazi ukubekezela ukuba sesikoleni noma ekufika ngabalalela ngabe isikole ngasiqeda. Ngoba ngayijethi sengazimali. Yabo kanti hayi ngiyayikhohlisa ngiqamba amanga. Yabo ngiseme ngiyeke isikole ngayijethi mhlambe ngizosheshe ngikhabe mhlambe ubabe ngathi wenza kancane. Ngoba nganga-understand phela ubaba mhlawumbe uhola malini nesithina sibangaka ekhaya le mali ehawulayo usaphotha kangakanani ngayo yena emsiza kuphi nakuphi yabo. Lokho nami ngikwazi ukubona manje ngoba sengikwazi ukuthi imali ngiyiphathe ukuthi hayi kubalulekile ukubekezela umuntu ungasheshi uyisheshi mhlawumbe khona usukwazi ukuthi awazi. So yini wena specifically owawuzama ukuphanta ngayo imali kade uyeka isikole ngaleso sikhathi? Yiphi indlela kade uyeka isikole wawuthi okay ngiyayeka esikoleni ngifuna ukuyokwenza lokhu ukuze ngithole imali? Into yami esekutheni ngiba ngiyeka isikole ngifuna ukudayisa ukuthi ithalente lami ngithi noma ngibuka sekudayiseni. Noma ngidayisa something hayi ama-customer ngiyawathola abakhona. Ukuthi-ke into engisayidayisa into ey'phansi. Futhi mhlambe ngikhuphuka ngingazi ukuthi yini ke ngivimba ngoba nabantu bangikhonzile nami ngiyakwazi ukuphila nabantu yabo. Kodwa ukuthi ngiye phambili angazi ngikhunjwa yini noma ngathi mhlambe idlozi waphela ngikholelwa ezizulwini. Ngoba abantu basekhaya abangasekho emhlabeni ngeke futhi baqambele mangazi ukuthi khona kuphi kodwa khona ngithalente lami sekudayiseni. So kade uyeka esikoleni
wayeka ngaliphi the first day ungaya esikoleni kwenzakalani sifuna uku-understand ngalelo khuza waqala wayeka completely noma kwaqala kancane kancane ulova awukunikeze leyo lokhuza nokuthi i-reaction yababa uma ukuthi uma wayekhona yabanjani ngaleso sikhathi? Ukuthi singathini kwakuwoJuni manje kuvalwe iy'kole kaJuni. Kwakumuphi unyaka lokho ufunda ugrade ba? Ngo-98. Ngo-98 kuJuni kuvalwe iy'kole ngifunda u-standard 8. Bese isikole kuyisisabiyazi. Yeah. Ukuthi lapho ngivakashela komalume kubukwama eMaranhill. Yabo ukuthi neba ngivakashela kabukwama lapha kuphilwa kangcono nempilo besiphile ekhaya ngoba ngangibona ngaso isikhathi ngathi sixakekile ekhaya ngoba ubaba ngangibona ngathi hayi akwazi ukuthi kumele njani futhi imali eholayo hayi imgculi simele sengibuka esikhathini samanje yabo. Ngabona ukuthi hayi ngathi komalume kuphilwa kangcono ngifanisa into engafanele ngabe ngiyayifanisa ukuthi impilo ephilwa komuzi ngifuna ukuyifanisa nasekhaya yabo yona. Lokho kodwa sengibona manje yena ngivele ngiyi-wrong nangaleso sikhathi. Ngake ndapha-ke uma ufuna ngibuyele ekhaya ngisabuyele ekhaya yabo ungangokuthi uma wayesekhaya ngikubo ukuyabe useyafona ubanjwe yini loyo engabuyi bathiwa hhayi uthe nje akafuni ukubuyela lapho. Hawu yini nahlulwe ingane ukubuyisa ekhaya yabo. Wathi hhayi ingane phela sezaba namalungelo ngeke sikwazi ukuthi siyiphushe ngenkani isize lapho ithe nje ayisafuni ukubuyela lapho. Kwaphela mhlawumbe 3 days ngafika uma wazongilanda yabo. Sahamba naye sagibela isitimela laphana-ke kuleya ndawo eMaranhill indawo eseTonothi uma usuka khona ugibela isitimela uyokwehla eBree. Yabo ukuthi kumele sigibele isitimela sehle eBree. Ngafika eBree asigibele eSizesteng. Ngafike ngehlaphi mina ngafike ngehla eDark Road yabo. Ngokuthi eDark Road kunami mfethu kunabanye futhi bangasekhaya ababe badala engake ngizwe ukuthi abebehlala eDark Road. Ngangingakwazi ukuthi bahlala kuphi eDark Road yabo. Kwathi uma isitimela sifika eDark Road noma uhleli wazi siyahamba kuthi nami ngehla kanje kwakuba khona into ethi nje angehla esitimeleni yabo. Ngehla esitimeleni ngangiyophuma phezulu ngihamba ngebhebhisi ngangiyophuma ngale. Usuyeqa manje? Hayi sengiyahamba ngishiya kanjalo ma. Sure. Ngihamba nge-Dark Road ngafika eDark Road kuyaphithizela nabantu ababuya emsebenzini up and down nje ibhizi ngangiqala phela ukuyibona nami leya mpilo yala. Nomuntu nabantu engifuna ukubabuza kanje ukuthi ngizobabuza kubani phela futhi ngisayingane ngaso sikhathi yabo. Kodwa ngaqhubeka khona umgaqo nje wathi kwafika into ethi angiqhubeke ngawo. Ngathi uma ngiqhubeka ngalo mgaqo ngabona omunye usisi wangasekhaya yabo. Hawu ngajabule lo sisi uma ngibona. Hawu nami ngithi hawu sister yabo. Hawu bewayini la ngithi mina hhayi ngizofuna lo ukuthi wayewumzala wami umntwana ngifuna shada uzale u-anti umdala. Ngithi mina ngizofuna ubongimuhle. Athi naye khululeka ngiyakwazi ahlala khona yabo. Hhayi angithathe angise khona ngempela ngifike ngimfice. Ngingamxoxeli-ke iy'tori zokuthi sengeqile. Ngimtshele nje njengomuntu engathi nje hhayi ngizela ngokusemthethweni ngizofuna itoho ngoba naye useyatohoza usebenza komhlanga yabo. Kodwa ushaya kwi-contract okusimende yabo. Hhayi angabi nankinga yena njengomzala wami sihlale ngahlala ekhaya bazi njalo ukuthi ngileqe engasiphelelayo uma ugcine nje sihamba. Mushiye etraining kanjalo? Mushiye kanjalo esitimeleni. Hhayi kuhamba isikhathi nami ngithe ngiyabona sengiyaqala ade phela sihambe semhlanga sisuka eDark Road ngenyawo siya eMhlanga Rocks lapho kwakusakhiwa umhlanga yabo. Kwakusakhiwa la ndawo kuthiwa oLalusha yabo lona. Kuyakhiwa lapho nathi ngiqashwe nami ngenye indawo eyakha izindlu yabo. Kuthiwa ngizoxova udaba 25 rand ngosuku futhi kodwa ngizosuka ngenyawo ey'mpohlweni ngize eMhlanga. Ngokuthi nami ayikho into engangayenza ngathi hhayi ngizoshaya. Shaya-ke ya. Simende futhi yahola nini ngoLwesihlanu. ngoLwesihlanu futhi how much 125 rand umntwana ngawuthola. La siyahlangana siyaphuza lapho ukuthi Suqala nokuphuza futhi? Siyaphuza la ngase ngibhema ngisho ugwayi. Ukuthi nganguphehlaphi ngoba namanje ngibhema phambi kwama. Uyazi ngiyabhema. Lapho ngalokhuza ngathi uqhubeka umuntu mayeholile-ke kuthengwa amageseti awodwa sibe baningi la abafana bangasekhaya. Ngithi lapha e-hostel khona abantu bakoNkandla khona abantu bakoMaphumulo
abantu bakomsinga kuhlala Uhlala kuliphi hostela manje uDafro? uDafroad. Khona nehostela lapho? Sehostela kaMasho Dafroad empohlweni. Oh, okay. Lapho nje kuhlala abantu ngokuhlukana, khona abantu basenkandla, khona abamaphumulo kanjalo omsinga, ngiyabo. So ngihlezi ngizwa ngempilo yasehostel. Kuphilwa kanjani laphayana? Angaze ngahlangana nomuntu ohlala khona. Hlezi nje ngizwa nakhona ukuthi uyithola kanjani indawo yokuhlala. Ngiyazi leli la ngasemlazi mina. Naleli kaMashu lelo bengingakaze bengingazi ukuthi kunohostel. Bengithi mawuthi uDafroad bengithi uhlala emgwaqeni. So impilo yasehostel kanje isebenza kanjani? Impilo yasehostel nje ngathini. Ifana nempilo yasemakhaya ngoba kuyahlonishwana lapha ukuthi nje kodwa ngendawo impilo yakhona kufanele nihlangane nibe umndeni owodwa ngokuhloniphana futhi. Ngoba nihlele endlini eyodwa mhlawumbe niwu-4 endlini nemibhede ewu-4 anazani kodwa nizokwazi nigcine niyinto eyodwa ngokusimo sokuthi niyahloniphana. So kuhlala abantu abawu-4 endlini eyodwa? Endlini eyodwa kodwa kusetshenziswa ikhishi elilodwa. Umuntu nomuntu unesitofu, unemabhodi wakhe, unesitofu sakhe, unekhabethe lakhe. So ubani ocontrol i-access ukuthi ake kuthi wena nje uyasuka manje khona ubani ozofaka umuntu lapha kulowo mbhede noma khona umuntu Mina engingafaka umuntu embhedeni wakho? Oh, mawuthi ngushiya nje mebebona bona kuhamba isikhathi singabuyi sebebona ukuthi hayi ngeke sabuya sebengamfaka umuntu wabo. Kodwa nje umbhede usukusabhilwa ngakumina umuntu uthi So ilokhuza lento ye-violence isisuswa yini ngoba phela kuyasabeka amahostela ihostela nje lidume kabi. So yini into eyenza ukuthi lidume ngendlela edume ngayo makuthi ukhona ulwazi onalo? Ulwazi enginalo mina lokuthi mhlambe njengokuthi abantu abasuka emakhaya yabo. Emakhaya uyazi khona lezi zinto ekuthiwa amacece nokusekuhlatshile. Ukushayana ngey'nduku lapho ukuthi mhlawumbe umuntu bebeshayana ngey'nduku ngenxa kwakudlala. Ugcinwa mhlawumbe ngokuthi usuyashela mhlawumbe usuqonyiwe ngalapho ushayeke ubone ngathi usuwehlelwa isithunzi. Igcine lento isiyigqubu usuthi hhayi usibani usugcina usuthi uzombamba. Yabo gcineni kuhlukene kanye ngoba ngeke uzombambe ngoba bengaliwa serious. Sekuyaba senibonana kuhostela. Usuthi utshwala uhamba nabangabe usuthi awunale nje angishaya ikhanda kandaweni ukuthi yabo. Ngoba usumthatha isitha sakho. Bese kuqhubeka lapho. Kuqhubeka kanjalo ngoba nami ngeke ngivume phela ukuthi ngizodlala omunye umfana ngibe ngimbona ukuthi mhlawumbe ngeke ngi-overpower. Yabo gcina sekuyimpilo efaka mhlawumbe inkandla yonke noma efaka umaphumulo wonke sekulwa umaphumulo nenkandla. Abantu abawu-2. Ikhona mhlawumbe isitori sikanjalo esike senzeka while you there la okwasuka khona nje umbango mhlawumbe wadonsa isikhashana noma okwaba impi kanjalo esuka ehouse usahlala ehostel? Into eyangenzeka nje ehostela ngihlala khona. Omunye umfana wangithuba uSaddam wasenkandla yabo futhi lowo muntu ubebulala abantu nje lo muntu. Ubenokuthi mefike emabha khona lapha kuyadubula abantu. Ngoba umfana nje futhi oqina umfana omncane obungeke uyitshela nje ngabulala abantu. Ukuthi abantu bahamba phela ngeke abantu bengakhathali. Phela salwe endaweni kodwa khona abanganandaba abangakwazi. Wayenza lento la noma wayenza selenga semakubo? Ubeyenza khona esela. Ubeyenza khona ehostela. Futhi hayi ukuthi mhlawumbe kuzobe kudusulwana uzofika kuhlelwe ebhakphuzu kuyadonsa isibhamu qo. Hayi ukuthi kuyaliwa. Akufani umuntu uzothi nawe ngiphethe isibhamu kuyadusulwa. Yena nje ukuthi uphela uzodla ukuthi mefikile uyaqeda ngalabo bantu. Yabo khunda ukuthi ufika wavala ngehlathi isibani endaweni yabo la. Nakuye satshwa-ke wagcina esatshwa-ke wa-end up eseboshwe sesejele ngithi yabo. Wahlala isikhathi ahlala waphinde waphuma. Mayephuma usaqhubeka la egcine khona. Yabo ukuthi wagcina ethinte-ke nabanye abantu bakomaphumulo yabo wasenkandla ngiyakubo kwaZulu. Lokho kwagcina kwalwa umaphumulo nenkandla ngenxa yakhe. Yabo lona. Phela nathi abantu bangasekhaya amaphumulo ngeke bavume ukudlala umfana uma ubuka mhlawumbe nawe ubothi ayingane ngeke ngisathiswe lengane. Kanti yona naye itshena ukuthi idila namarazi angangathi kanti mina ngisho ukuthi ngeke ngiyilwe nangane ngiyishaya nge-experience ukuthi ngimdala. Yabo lona.
So- sekuyimpi-ke kwayimpi enkulu wena ngoba sengene nabantu bakakini kwamaphumulo nawe waba involved in lapho. hhayi usimna ngangingaba involved kwesho ngosimo sokuthi ngiyitoho ngisagijimisa indaba yemali ukuthi ngisanda kuphuma esikoleni ngisathanda imali ngangayingena le nto. Cha sengisho ukuthi akekho umuntu wayekusukela nawe ngoba uyazi ukuthi uqhamuka ngala mhlawumbe egcina esefuna nawe ukugijimisa nawe ugcina usubona ukuthi phela ngeke ngilokhu engibaleka. Hhayi kusuke simele eshiyayo bengaziqondani ukuthi ngigcine nami sengijahe ngoba nami bengigwema futhi ukuthi ey'ntweni ey'njengalezo ngitholakala ngoba hhayi bekuwumuntu nje olandelayo mina ngiphuma etohweni ngingena endlini mhlawumbe siphuza utshwala siney'tolo esikweletelwa kuzona-ke yabo sithole esimele siyageza siyophuza kanjalo yabo kuze kushaya lezo y'khathi umuntu awelalela isikhathi ukuthi nje ukuthi uhambe emgaqweni ukukhulunywa indaba nabanye abantu hhayi mina So lo mthiso wagcinelaphi? bagcebe emdubulile Bagcebe emdebulile naye. bagcebe emdubulile naye kodwa bamdubula lethi kodwa sebaqedile abantu ngoba wayesebhalwe ngisho emgaqweni yakhona phe hostel Sure. ngendlela esengozi ngayo ukuthi baqedile abantu bebuka umfana wesasasanyana nje uqini nje yabo kade ingozi. So yini-ke le ekugcinise la manje la eThekwini la estradini sala? Ukungigcinise lana ukuthi uma ngifike mbothi ngithi kwagcina sengilokhula sengizwana nabantu abenza ukungcola yabo Yeah. uganga kwagcina sesifuna abantu ngebhamu ngabaleka ehostela wabefuthelana vela kule ndawo sawuhlala eNanda yabo uma ngifike eNanda ngifike ngizwane nabantu bamatekisi yabo Yeah. ngizwana nabantu bamatekisi futhi bangithathe bangishayise isicabha yabo Yeah. ngishaya isicabha akube khona osiqashayo. Wait-ke asibuye before siye kule yamatekisi. Njengoba uthi nanizwana nabantu abagangayo. Kwakwenziwani? Kwanje inkunzi. Yeah, benibamba kuphi inkunzi kanjani? Inkunzi sibamba la ecrossing kaMasha. Oh. La kunabantu abanebhamu yabo la siphuma ngo-4 ekuseni ngoba khona nabantu abalinda ibhasi ekuseni Yeah. abenza la edrobheni. Mhlawumbe omunye ungena ngaphambili omunye ungena ngemuva sitimele kula bantu. Nibamba emgwaqweni noma esitimeleni? Emgaqweni. Oh. Bengakabi balinde amabhasi Yeah. mhlawumbe bawula mhlawumbe la o-15 kwafika la macici akuthiwa obasket negolide. Oh ngiyabona. Sithatha wona loo nto sinamakhastoma nje thina lamacici awasabi sifuna obasket sitshelwa nje kanjani asiphethe lutho asikani kuyaziwa ukuthi ishowcase lapho kwahamba sengibhemane sesibhema iphilisi. Nibabamba ngani? Niyabakhomba ngesibhamu noma ngomese? Bakhomba ngebhamu wala kuduthulwane ngoba ibhamu lokuqala sahamba kwaduthula ama-security ayegada esitimeleni kwaduthula ama-security awu-5 lapha ashona kwathathwa ama-38 lawa kuthiwa ama-rose amafishane. Athathwe yona le crew yakho? Wawukhona lapho nawe? Ngikhona nami. So kwenzakalani ngalolo suku? Lolo suku lolo. So i-planning, mhlawumbe i-planning nanazi khona ama-security noma naye Vele siyakubona. Oh navele niyakuwona? Siyakubona. Yeah. Noma umphathi wayevele kuyena wayene-information egcwele ukuthi kunebhamu elapha efuna ukuyothathwa ukuthi bake bayizama kwasho ukuthi abantu ayihamba nababe-weak bangaphumeleli ukuthi bayithathe. So bayiphethe labantu ibhama noma zikumasafe? Nifuna ukuyithatha kubona noma nifuna ukuyikhipha kumasafe? Baphathe ama-38 Oh. kuthiwa ama-rose afaka 5 Yeah. bonke bo-5. Yeah. Sabafica futhi abawu-2 etoilet abawu-2 babengokuhlukana kodwa ngathi sibangake sasiwu-4 ngathi kuyoqa ekhanda yabo bashawa zathathwa sebelele nje bonke lebhamu sahamba sabuyaphi ehostel sadayisa lezi bhamu lezi mhlawumbe sadayisa engakeziwu-3 sathola omunye umfana futhi unendlela ukuthola inhlamvu lezi ey'ngebhokisi 25 ibhokisi ibhokisi ukuthi mina ngidayisa inhlamvu manje la ehostel yabo nje ngidayisa amakesi ey'nhlamvu endabhala wacela ukuthi sesifunwa nathi ngebhamu Ngoba sekwazi ukuthi nani niphathe ibhamu manje. nathi phela sesiyazi ukuthi ngoba mekhona isibhamu umuntu ophatha isibhamu sesiyasifuna vele solandwa siyocela funa aduthule lowo muntu. Oh manje nayenza lapha ema-security nangihamba lento naqhubeka manje mase kuthi umuntu usephethe isibhamu seniyasifuna. Siyasifuna nathi ngaphela lezi siyayidayisa futhi azobhamu ngomenza athi qaqa siyadayisa futhi phela sinesiphuzo isikhathi agcina bebhenya nephilisi futhi khona ngoba lama endaba sengibhema iphilisi. Ngagcina sesibaleka-ke ehostela Lapha ematekisini?
Yeah. enanda nakhona afike lapha ngiphile-ke siphile nakhona sisaqhubeka nazo indaba yenkunzi ngoba phela kubhema iphilisi. Lapho senginesibhamu mina i-Starfire nakhona ngisithola kanjani emthebheni la kunomunye ubaba kuthiwa wayenesibhamu esisemthethweni uphuma ukuyothenga iframe lesicabha uphethe iframe ulibeke ngala uphethe uplastiki mina ngiphethe i-765 engenakhasethi yabo la wezwa kodwa nje ngojantshi siqheqeke ukuthi wayengakwazi ukuthwala isibhamu esinenhlamvu nesingenazo inhlamvu ngoba wavele waqhubeka wamanje kanjalo ngiphakamisa isikibha ngidonsa isibhamu ngahamba yabo kwakuthola kwami isitafu esigcwele qhunga lesikhathi hhayi lapho ngase ngizenza ubasike ngingidi anyway wangagcina sengiyidayisa ingidi 2001 ngidayisa ingidi enanda ngidayisa iphilisi enanda ngadonsa nje futhi inswempu bengidi ufuli wawu-26 rand uwaphi u-13 zonke igebengu zasenanda zayithenga kumina ngaye nje ngavuka ngawumuntu ngempela uphatha imali futhi yabona nginegebengu ziseduze kwami ngidayisela zona vele abantu ababamba inkunzi abagqekeza amafuli amayadi iy'tolo zami akulala 24 hours ngoba kwagcina senginamarana futhi angidayiselayo. So uyi-order phi le kuzo oyidayisayo kodwa ePhoenix khona lindawo ngasasikhathi bekuyilona elibhakayo besi-order kulona ingidi bana ufuli besilithola ngo-11 rand yabo kodwa ngadayisa la. So uma uthola ngo-11 rand udayisa malini? Ngidayisa u-26 rand mina hhayi plus kuyathengwa indaba yokudlala yabo nami ngingagcina sengiyibhema-ke le nto yabo kanti ngangayibhemi before yabo ukuyibhema kwami nje ngalahla kakhulu ngoba ngabe ngikude ngempilo manje ngoba njengoba ngithi ithalente lami likubhizinisi hhayi nje lapha ngangakaze ngiboshwe indaba yokuthi ngidayise iphilisi ngagcina senginamarana lamarana agcina sengicathi ukuthi idlozi la ngishaya laphana ukuthi ngangasenzi mhlawumbe ngokuyikhona ngoba phela nami wangavelanga kwehla emoyeni mhlawumbe ilona elalingikhanyisela idlozi ukuthi kwenzeke le nto ngendlela eyenza ngayo ngoba ngagcina sekufanele ngase ngizothenga ngisho imoto yabo wagcina nami ngidlala amarana abalekayo kwakhona abalekayo wakhona ifebe nami ngangisengishitsha namantombazane nami wangigcina ngase ngiyisidididi manje hhayi masengidlisiwe masengisigabeni yabo ususola nawe into wapha kusho ukuthi ukubakhelese kwagcina sekungilimaza hhayi ngabothi hhayi ngibe ngiqhubeke nengidi futhi iyona engiqeda i-stress ukuyibhema manje sengiyayibhema-ke full time wait ilokhuza kade usadayisa akaze kwenzeka uthole ukuthi sekune-beef mhlampe yama-territory because ngeke ngizothi ngathi makudayiswa umuntu uba nabantu bakhe noma nendawo yakhe ayidayisayo akaze ukuthi kwenze kube ne-beef mhlampe nomunye umuntu odayisayo or mhlampe irana lakho wagcina ukuthi mhlampe ugcina usunenkinga nalo ngenxa yokuthi mhlampe lizama ukuku-cross or something. Hhayi ngaleso sikhathi hhayi bengabanga indaba ye-drugs ngoba bengadayisi vele nombani bengayona into esifana yamanje udayise nje udayisa phela nawe ngendlela yokuthi bafethu befune bekwazi ukuthi umuntu ongasabi yabo hhayi mhlawumbe ngoba nakho udubula kakhulu uma usasha kodwa nje umuntu ongathukile ongasabi uyakwazi ukudayisa kodwa ngeke sithi singakwazi uyadayisa la kuba yini kanjani bengabanga indaba ye-drugs eqala bengabulawana and then ematekisini uthe wagcina ususondela namatekisi kwangena kwenzekani lapho? Ematekisini nje wangangehla nabo ngenyuka abafethu laba bagcina ukuthi besithuma ukuthi khona umuntu owathiwa wayenamateksi nawo wafuna ubulawa yabo hhayi la ngafike ngakwazi ukuthi ngeke ngikwazi ukuyenza. Sure but how's it? Alright. Yeah, khona into ekhona futhi ngiyabona. Hhayi leyo ngathi mina ngeke ngikwazi ukuyenza leyo nto yabo. Sekuthiwa khona umuntu ofuna ayobulawa manje? Khona umuntu ofuna ukubulawa futhi uma ngithi ngiyezwa khulunywa nangemali ebhedayo ngisho uma ukuthi bathatha advantage vele asingalutho yabo. Ukubulala umuntu ikhanda usebenza ezinkabi ngeke ungitshethi ungabulala umuntu ngemali engaphansi ka-20,000 phela funa uma ukhipha lesa sithunzi funa uyogeza yabo ukhipha amabhadi. So beben-ofarisha malini lapho? Mosena ngo-2,000 ha ukuthi sibheme ingidi singakuthi kubhekiwe ukuthi hhayi mhlawumbe basinika ikhanda ukuthi sisavale sephambili masicindezele sibuyele back to square one
manje uma ungacabanga ungabhekile impilo ungakayibheki ukuthi ufuna ukuliphi isayini ungayenza. Mina ngabona ukuthi mina ngisafuna ukuya phambili ngeke ngikwazi ukuyenza le nto ngoba phela nalithuna isidumbu siyalashwa before singena emgodini. Yiba suke silashwa ukuthi osibulele alandele angithi yabo manje wena uyafica awuqinile. So wena baku-approach-a kanjani labantu? Kwaku-based on what? Khona mhlawumbe umsebenzi okwawenza before noma babekwazelani ukuze bethi wena babebona ukuthi ungakwazi ukwenza lo msebenzi? Awusithi ngithe ekukhuleni wami amaphumulo ngeke ngaba umuntu owaba nakho ukuba mhlawumbe ngibe umuntu obulala abantu ngisho njalo. Ngoba ngike ngatholana nabo mpangeni. Indawo eningi zasengakho hamba ngibulala abantu yabo. Ngendlela kodwa ukukhokhelwa yabo. Kodwa wahamba lama bagcina futhi ubaba sakhulumisana naye ngoba naye kwesikhathi uthethe nginamacala angena awezi kumina ngiwa kubaba yabo. Ubaba uthi akazi lutho yabo kodwa manje kufuna phela angimele umzali yabo yona. Wagcina kodwa naye wabona ngathi ngumuntu omdala ngoba wafuna ngelanga wacishe washo duthula abantu basekhaya Ngayo le nto le. Ngozofuna la ngangapicakala kodwa kwadutshulwa ngesikhathi kudutshulwa wathi kuzoqhamuka amasosha epatrola vele ngasekho kwakunezimpi vele kwakudutshulwana ngaleso sikhathi kamaphumulo. Labo bantu baya kanjalo ukudubula bahamba kodwa igama laselishiwo bazofuna mina Bazofuna wena. bazongikhipha yona bala ekhaya. So imali enkulu kunayo yonke okwayithola ngokubulala umuntu kwakumalini? Ukugcina engathi mhlambe kwawu-38,000 umuntu wasempangeni wayeyimeni nesi lo muntu. Nakhona ngangithi umfowabo usho ukuthi yena wayekade ethole abantu sababulala umfowabo yabo. Umfowabo uma edubuleka angashoni. Usagcina esilandela isitori athothi hayi beshawa umfowabo yabo bebangane indaba yamafu sebashiwa abazali ufuna bahlukanisile. Lo ufuna ukulidla yedwa amthumelele abantu ukuthi ababulale bazofika bamdubule lo bangambulali yabo. Lo usezwa ukuthi ngihamba bexoxisana bebexoxa kanjani naye ufuna ukuthi uphe revenge. Kube khona umuntu wangasekhaya kudala athi khona umfana wamaphumulo kanjani. So ilokhuza njengoba uthi wawubuye usebenze njengenkabi uyawukhumbula la khona wadubula khona umuntu okokuqala. Ngifuna uku-understand ukuthi uma ukwenza okokuqala nje ukuthi udubule umuntu, how does it feel? Yabo because mina into engingayazi leyo. Ukuthi ngathini into nje ukubulala umuntu usuke into ejwayele into efana negame mfethu yabo. Efana negame waphela nawusuphila nabanye ababulali usixoxa ukuthi uletha umbengawe mhlawumbe siyachomela sidakotha ewantsheni ngedumbe ezo-5 wena noma kuxoxa kanjalo in general kanjalo nje wantsheni ngabantu abo-6 wena yabo usathethe insizwa njena ngabantu abo-10 yabo into eyinjalo. Sure. Uthi wena usazogcwala wena ugcwalisela mina 20 mina yabo. Omunye 20 ubala lona yabo futhi uphila ngiphila nabantu abanjalo yabo vele nenza umsebenzi wabo. Sure. Into efana negame kanjalo. So awukho nje ukuthi uma usufika ekhaya kube nalokho kuyisola. Phela into osuyenza vele usuyitshelile ukuthi uphumile ngaphansi kwesandla sabazali yabo. Kodwa-ke khona okungcola ngeke ukwenze egcekeni yabo. Kodwa nje vele usuyimisele ukuthi ufuna ukuyimela ngoba ngeke umbulale umuntu usabhilonga ngaphansi kwabazali. Ubulala umuntu phela kahle akuyona into encane ngoba ubulala umuntu akuyona into encane. So bekwenzeka ukuthi uma ngabe ukuthi akukho la abantu abakufonelayo voluntarily ukuthi wenze lento uthole ukuthi wena usuhamba mhlawumbe usifuna isibhalo uthi bafethu yabo lonto. Isikhathi esinjalo besingaze sifike sekube ukuthi abantu bakuthinta bona. Nalokuthi abantu bebevele ukuthi ngakhula mina ngomuntu angazi noma ngangidala ukuthi ngibe umuntu obhalwe ebusweni ngesigebengu yabo. Ngoba ongathi ngibhaliwe ebusweni ngesigebengu befika ngishiye imoto engabazi abantu bezongitshela ukuthi banemsebenzi kanje. Mina bewuthi uma ngiphuma ekhaya egcekeni ngiphuma ngiqine ngiswenkile ngazi ukuthi athi ngiyahamba ngoba ngilindele yonke indlela engaqhamuka angisho ukuthi ngisayogeza ngoba manje uma ngingaphuma egcekeni
sengisemrawundini ngalo. usungaphelela noma ikuphi ngaloyo langa. Yeah. And then likhona icala iliphi la kubopha icala? Icala lokuqala langibophe lemeda. Lokuqala lemeda ukuthi bahlulwa yini, bahlulwa ukuthi baba ne-fitness bafuna ukuqamba amanga ukufaka into engekho kanti ababebona kwenzeka lelo cala bahluleka ngalo ndlela. So la ngakubopha La ngangigweba. oh la kubopha la ngakugweba wawukwenzile kodwa Ngangkwenzile. oh so bafuna ukuli-add icala Eda wona ubenze ukuthi mhlambe bacala kuba lula ukubopha umuntu akwenza kudinga into yokudlala. Ngoba gcina kucasuka wena umuntu osukuthi wobopha mina ngimbuze inkantolo. Yabo wena ukuthi usuqamba namanga phakathi uvela obala ukuthi hayi ngathi uyamsukela lo muntu kanti hayi umsukeli ngempela uqinisile. Bahluleka kanjalo wena abantu sengihlale 2 years kulelo cala lahlala 2 years ngapheli. Yabo ngihlahla ngani ngaphandle ngebheli laphela emva 2 years. Bakhala-ke ebhokisini nabantu ababengibopha-ke ngoba kanti ababengicindezela akubona abantu bakamuva awomakhelwane bangasekhaya ababona into eyenzeka. oh kanti lo muntu futhi wambulalo wangasekhaya yini Umuntu wangasekhaya futhi labantu ababenokuthathana kancane yabo. Nami ngabona ukuthi futhi uyangi-undermine uyangijaja yabo lona. Ngitshengisa nami ukuthi hayi angiyona lento abayicabangayo wagcina sihamba-ke emhlabeni yabo. sure Wagcina nami kwakuwumakhelwane futhi baphela mhlawumbe isonto laphela futhi ekhaya angazi kube nestori esizwakalayo yimina ngiyathinteka kule lento yenzeka kanjani. Kwakuvalwa iy'kole kuJuni siyaphuza kanjalo ey'tolo yabo. Ngiyaphuza ey'tolo nabafana basekhaya kuvaliwe ey'koleni ngicele imali ye-20 kwaBafana abofika beyithathe ekhaya mase befikile abanginike impela imali ye-20 ngithenge 20 kagwayi ngihambe ngekhaya ekuseni ngizwa abantu bekhuluma mina ngilele e-dining room embhedeni kodwa manje ngilengisa iy'nyawo ngithi ethi la bafana bazofuna i-20 yabo yabo ngithi mina ngila kanti hayi umfana wasekhaya omdala ukhuzwa amaphoyisa yabo. Ngithi mina ngila ngena umphathi wasekhaya ngihamba ngamaphoyisa kuthiwa hayi uphi uNkanyezi babuza kumina babuzana kwakhona into ethi ngithi hhayi ungale kuwo ngisho amakhelwane yabo. Umfowethu wavele wathula-ke nje wangakhuluma lutho. Hhayi phume mephuma la ugogo ngasendlini enkulu ugogo uyajampisa ngimemeze kakhulu ngifuna yezwa ukuthi ngephi ugogo ngithi mina hayi lona ngifuna ungale kuwo yabo. Hayi naye athule ugogo athi nya yabo khona ekugudla enhlakomuzi iphosa nesibhamu esikhulu yabo. Abakazi yala ekhaya ukuthi isiyenzekile njalo icala manje isonto liphelile lenzekile kwalona icala yabo. Futhi bengakaze kufike complex story la ekhaya ukuthi kusoleka ukuthi wena ukuthi mina mhlawumbe ngasaswazi womlindelo mfawo. Hayi kuye sambe nami ngithathwe siya kulo muzi engikhomba lo abamfunayo ukulamuze kodwa manje nje basamba baqhuba umfethu phambili ngoba usho uyena uzomkhomba bahamba phambili kanti la kumila umbili usuthe ukhulu kakhulu ngime la ngathi ngiyachama amaphoyisa ahamba phambili ngivele ngingene la embileni sikumoya ngiyakuma imuzi la engangidla khona umuthi ngifike ngiyatsholuka kule nyanga hey ngihefuzelela phezulu kabi shubile ijampeni kwenze njani hey ngiyabheda kuyamaphoyisa qhutsha amaphoyisa angazi kwenze njani. Namanje sebebambe umfana wasekhaya awuthi indaba khona nicalo laziyo ngithi mina hayi alikho ngiphike ngithi naye alikho yabo. Hhayi kwase manje umuntu obonayo vele wena into ongabenza kufuneke angithathele ezinye iy'mpande ethi ngekhubalo yabo. Ethi ngithathele ikhubalo ngihambe la ngizofika khona iy'mpande kanjalo yabo. Ngigoqe ngempande ngikhulume ukuthi angitshela ukuthi ngikhulume kanjani yabo. Ngifase isidindi isidindi sikatshani ngifase kanjalo ngibeke into phezulu bese siyahamba naye siye ekhaya yabo. Uma ufika ekhaya khona ubaba khona umama kuyabuza kathi ngiyalazi icala engilibalekelayo ngithi mina hhayi angilazi kuthiwa kulungile uma uthi awulazi awushone khona ngoba bathathele umfowethu wasekhaya kwathi uyoze aphume mhla kubanjwa mina ngoba ubenze ilima wangasho ukuthi mina kanti mina le ngibalekayo
bawuthatha bawufaka bawuvalelana bayovalela yena. wathi uyophuma mhla kubanjwana ngifika mina kuthiwa ukuthi angilazi ecala angishone khona yabo ngithi mina angilazi athi uma geza woza sami caca ukuthi hhayi Qhubeka ngibona imvuno. caca ukuthi hhayi siyahamba ngempela kanti se-police station Ungene kanjalo. ya vele sengishayile ikhubala Ya. hayi sihamba se-police station kodwa ngiyasho ukuthi engiyalazi ecala mina engingazi ukuthi ngiyalazi bona abazi ngiyalazi abefika enkantolo kule police station hawu bese ngiyababingela amaphoyisa anjani ngiyachaza hhayi mina lebenzongifuna lapha ekhaya ngabaleka Same day. same day Yeah. kube same time bevula ukhiye bebekhipha umfethu lo eyomfethu bamkhipha usengaka Bamshaya. bulele ngenduku Ha, ushawo bayibona amaphoyisa noma iboshwa. amaphoyisa bekufakwa mina phakathi mina ngishaywa nangempama ukuthi sengiyilethi bheka ukuthi babengisaba yabo Yeah. ubezile makho bebevalela mina bengidedela umfethu yabo same time bengichajwa futhi Yeah. yabo ngishajelwe imeda kanjalo ngishova kwenye police station ngahlala 2 days la police station ngobuya ngezinkantolo ngifika enkantolo wathiwa i-remand wesivile ngilangela ukuthi ngashaywa nge-remand yenyanga wathi ngisengiyehlile ngaphinde ngabizwa enkantolo wathiwa ngingakwazi ukubuya kule nkantolo ngesikhathi ngosuku olukuthi wathi mina ngingakwazi wathiwa kusuka kini uye enkantolo ngaba isikhathi singangathi naye mhlawumbe 15 to 20 minutes wathiwa ngo-past 8 sitimula wathi mina ngiyabonga nkosi enkantolo wathiwa ngagodwa ngayikhaya akukholanga muntu ngiqhamuke ekhaya Wawumuphi unyaka lapho? 2007 Ha. Kudala kanje. So uthe wena wasuka le ngo2000 ba ngo98 oqala wathi usuku oqala uza ngala. So uma ngabe uzocabanga ekhanda do you know ukuthi abantu mhlawumbe ongazi ukuthi kade usenza lo msebenzi wonkabi abashona ngenxa yesandla sakho uthi bangani? Can you recall or khona ngeke ngisho ukuthi ngoba bangabona abantu abaningi nakhona ngasheshe ngayiyeka yabo ngoba engihambisani nedlozi la idlozi lami i-stress ngoba ngisho lento yokuthwala ayihambisani ayihambisani na bafika 510 ufika abantu mhlawumbe 16 close to 20 close to 20 close to 20 so yeah ne uthe akukho mhlawumbe lawo wathi khona mase kwenzile uthola ukuthi kuba khona nje into ethi buyele emuva mhlawumbe uyoxolisa kulabo bantu specific hayi ngabe phela lapho ususimpilo lapho ngabe usaqala kanjani lo ngathi abantu sebe mhlawumbe sebayakhohlwa ilonto wena ukuthi wena uzaqhamuka uvusa amanqeba ngabe lapho yeah ususomsilo ayeke kanjalo bome ukhona abacabangela khona bakwenza khona bakwenza uNkulunkulu waziyo into oyenze ngoba isukusidalile yeah wena khona ubulala umuntu uthi wayevele edalisi uhamba ngesandla sami usho nje yonke into enzangu ngezathu yabo kwento nento enzayo suyidalile ukuthi ngalo usuku la namhlanje kuyokwenzeka ukuthi yo mfethu ngeke imvula yashaya mfethu izosibulalela equipment asivalelise mfethu ne hayi singavaleli ngibonge kakhulu ngesikhathi sakho sembe ukuthi lapha ngelanga zokufica la sikushaya uqobo wangisakubuzanga nokuthi unayo nomuntu ubambana nobala manje because ujoba uclean kanje definitely wena obamba bonke abantu hayi ngeke kunezifo senza nginey'ngane ngisafuna ukuthi ziye phambili manje ngeke ngifike nabantu engibafice emgaqweni mina ngisafisa ukuyolobola ngibe nomuzi ingane yami ethi ngiye ekhaya esho emzini wami isho emzini wakho kababa manje umuntu obona ngidlala emgaqweni uyithi mhlawumbe ngigivaphile elifini hayi kade ngisanespeeding senamaphupho ngishoda kancane lapha nalapha ukuthi ngiphume ngabe sengiphumile angazi into engibambile akuyona impilo leyo ukuphila la emgaqweni ngabona siphefumula clean isigezile manje ayikho impilo esiphila esilo abantu esiphila nabo akekho ofisa umuntu ayophila nabantu abagivaphile already kodwa engayeka kutshena ukugivaphile mina ngixoxa ngathi ngikhona into engasenenzi ngokushintsha impilo kanti bona ngezenzo angeke uye phambili funa ukuthi into engibona ngase ngisiza ukuthi ngisuke eduze kwala bantu engiphila nabo ngiphile nabanye abantu yabona ngikhona ukushintsha. Alright Bhude awuvalelise la ekamereni hayi ungakusho nje ukuthi hayi nami wonke umuntu ophila kulo mhlaba ngifisa ukuthi kube khona odidekayo empilweni umuntu engathi angakhula
enze ukuvumelana nabazali bakhe engalahleki ngokwempilo nangokomqondo. Akholelwe naNkulunkulu ukuthi ukhona uNkulunkulu. Alright, bafowethu asivale Taki, imvula iyashaya. Sharp. Hayi ube right. Sure.